Siyathokoza Dlozini. Asike sikhulume i-topic e-sensitive kakhulu. Kuthina ngane zedlozi sike siyibeke nje straight forward. Ngoba uma sikhuluma ngomuntu wedlozi, sike sibe lost kakhulu. Angithi sike sizithole sesingena ey'ntweni esingazazi or siba kwisimo esingalawuleki, angithi esingasi-understand ukuthi kahle kahle yini umuntu wedlozi. Uma sikhuluma ngomuntu wedlozi-ke, angithi sikhuluma ngomuntu enizobambisana naye kwezothando, angithi enibambisana naye entweni zakamoya, enizobambisana naye entweni zenyama, enizosizana naye, angithi. So umuntu wedlozi umuntu, angithi, onemizwa, angithi, ehambiselana neyakho. Uyayibona loo nto? Umuntu onemizwa ehambiselana neyakho. Iyona nje uma siyibeka straight forward, sikhuluma njengomuntu, singayikhulumi njengedlozi, angithi. Siconvert-a ulwimi ledlozi, siconvert-a ulwimi ley'thunywa, siconvert-a ulwimi lakamoya, silikhuluma ngokwenyama. Umuntu onemizwa ehambiselana neyakho. Kodwa i-question ilana-ke, angithi, edala yonke lento ibe nzima, angithi, singa-understand wena u-ready na ukuthi nawe ube umuntu wakhe wedlozi, angithi, wena u-ready na? Ngoba singayibheki one side, sibheke lowa muntu lowa, angithi, or sibheke imimoya. Uyabona loo nto? Wena u-ready na ukuthi ube umuntu wakhe wedlozi na? Yabona? Ngoba yena ngenzeka ukuthi u-ready, wena ongekho ready. Same time ngenzeka ukuthi u-ready, yena akekho ready. Futhi ngenzeka ukuthi no-two anikho ready, angithi. Sometimes kuyenzeka no-two ni-ready, angithi. So bakhona i-misunderstanding ngoba yini umuntu wakho wedlozi, angithi. Umuntu wakho wedlozi, so nixhumana ngokwamoya before nixhumane ngala ngokwenyama. Nixhumanaphi? Ngokwamoya kuqala before nixhumana ngala ngokwenyama, angithi. Olenu uthando, ukuhambisana kwenu kuyahluka compared kwabanye abantu, angithi. Abanye abantu bayathola abantu bedlozi ukuthi u-ready, umuntu wedlozi u-ready. Seyonakala lana esimeni sokuthi bona behlangene bafuna ukuphusha indlela abahambisene ngayo njengawo wonke umuntu, angithi. Uma into yabo ihamba ngokuhluka, ibuya ngathi wrong. Kanti yini umuntu wedlozi? Ngoba phela umuntu onemizwa ehambisana neyakho, angithi. Kodwa nixhumene ngokwamoya before nixhumane ngokwenyama, angithi. Uma nizogijima-ke nifuna ukuxhumana la ngokwenyama, angithi, nenze into engekho ready ngokwamoya, qala lapho inkinga. Omunye sekhomba omunye ukuthi nangu wenze wrong, nomunye sekhomba omunye nangu wenze wrong, angithi. Yabona? So le nto-ke enye iphathi enzima kakhulu ungayifuna siyikhulume. Umuntu uthola ukuthi uno-partner, akuyena umuntu wakhe wedlozi, angithi. Ngoba mhlampe benga-understand umuntu wedlozi, noma bengamfuni, angithi, akamzwisisi kahle, yena ufuna i-type yakhe, angithi. So-ke senomuntu wakhe, upartner wakhe, ngaba shadile, ngaba jola, ngaba nezingane, angithi, or bayazijolela nje, angithi. Sokuthi-ke manje kulabantu bowu-two kube khona, or bowu-two, angithi, kube khona umuntu oba nemizwa yomunye umuntu. Uthi akamazi, akaze ambona, akaze ahlangane naye, kodwa imizwa partner wakhe ayisekho, iyalahleka every second. Yabo loo nto? And ayikho into e-wrong mhlampe eyenza lo mizwa mhlampe ilahleke, mhlawumbe abaxabani, angithi, mhlampe kumnandi, angithi. Akho lutho nje mhlawumbe singasho okay, siyabona ukuthi why mhlawumbe ayaxabana njalo, mhlawumbe hleze khona inkinga, angithi. Noma ku-right iyenzeka lento, beside isimo seyinkinga, siyalahleka imizwa yomunye or bowu-two labantu abathandanayo. Ingoba yini? Imizwa yabo ayihambisani. Ukhona lo muntu wedlozi, ngoba ngisho noma engamazi, noma akaze ahlangane naye, noma engamboni, angithi, seyilahlekela ngakuyena lo mizwa, angithi. So manje ile nto phela kugcine abantu sebethanda nga-two, nga-three, angithi. Ngoba manje u-confused ukuthi nayi i-type yami, kodwa manje imizwa iyalahleka kulo muntu, yabona. Nginemizwa umuntu engamazi, ngaze ngihlangane naye, ngaze ngimphuphe. Ngoba yini? Uyena umuntu wedlozi, ihambiselana nalowa muntu imizwa yakho, hhayi nalo owakho, ngoba akuyena wedlozi. Idlozi likhetha kanjalo ukuthi imizwa yini izohambiselana na. Imizwa yini ihambiselana kuchaza ukuthi nizokwazi ukubambisana noma kuthiwa isimo sibi kanjani, noma kuthiwa nixabene kanjani, kodwa le nto izodlula. Ngiyabonga kakhulu.